Ey bazalwane, singabazalwane sinomsindo kakhulu. Umsindo esinawo singamakholwa, umsindo esinawo singabantwana bakaNkulunkulu, umsindo esinawo as the body of Christ. Kodwa umsindo esinawo is not to win souls for Christ. Umsindo omningi okhona kulezi insuku zabazalwane esikholwa nabo nabazalwane esisindiswa nabo, ukudebate, ukuphikisana, kuphikisana even nabafundisi baphikisane ngama-verse. Uzibuze ukuthi i-soul kumele siyiwine ikuphi ke kulento esiyenzayo, ngoba we are making a lot of noise, but the noise doesn't benefit Christ. This is for our own benefit, this is for our own credit, ukuthi ibandla likaNkulunkulu kunokuthi liunite, libambane, libe nemessage eyodwa, abantu bayaphikisana. Omunye uthi, omunye uchitha lokhu, omunye akavumelani nalokhu. Bafowethu, sometimes it's not about ukuvumelana, it's about what is written in the word of God, because thina size siphikise even nento elotshiwe ezwini likaNkulunkulu. Thina size siphikise nento ekhulunywa uNkulunkulu eyiloba ngokwezwi. Bazalwane, we must not use our own emotions to win arguments. There's no need for us to win arguments. Instead of winning arguments, we must win souls, because that is the only mandate we are preaching, we are teaching the gospel. Bafowethu, izwe liyasihleka singamabandla kaNkulunkulu ukuthi thina we are preaching love, but sisodwa sithandana. Izwe liyasihleka ukuthi thina we are preaching unity, but sisodwa we are not united. Ibandla likaNkulunkulu alikho united, even noma kungaba nama-organizations ani okusindiswa, okukholwa, okwenza nokushumayela. You must know ukuthi this thing is already divided. Bafowethu, we have to pray and sibuyele kuNkulunkulu, sithole imandate yethu back, because the only mandate we have is to win souls for Christ. Futhi uma siwawina lawo ma souls, they are not our souls. Those souls that we are winning are for Christ. Abazalwane, we don't own abazalwane, we just want them using the word of God. Sikhulume izwi likaNkulunkulu, libatransform, abahambe bumnyameni, sibakhanyisele ngezwi likaNkulunkulu, ebese ke asiba esimlethele yena uzodila ngabo ngendlela yakhe. We don't own abazalwane. So the church linomsindo, but umsindo is not about winning souls. UNkulunkulu kwathi angasiza abazalwane back to the mandate: win souls for Christ, not winning debates. Singena kuma live, siyaphikisana, kodwa sonke sisindisiwe, kusindisiwe, but kuyaphikiswana. Ningena kuma podcast, nibhekisela phansi isithunzi sabazalwane. Ningabazalwane, nisindisiwe, kodwa mina nifika kuma podcast animphakamisa uKristu, niphakamisa indaba kuphela. We must be united, bazalwane, and go back to the mandate, ukuthi if we get platform sephakamisa uKristu, makaphakame uKristu, because the platform is about Christians. If the platform has been given ukuthi make your Christ shine, akashine lo Kristu loyo. Singakhuluma indaba, bafethu. Umuntu ayi ku podcast afika akhuluma amabandla kabi, umuntu ayi ku podcast afika akhuluma abafundisi kabi, angakhulumi ngokukhulisa abanye abantu, ngoba many people are listening. What are you saying about winning souls than to speak indaba zezwe? Futhi bazalwane, let's go back to the mandate. We have a mandate, makholwa. God bless you.